Ngiyanibingelela lana ke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi i-Love Back. So ngibhaleliwe usisi wami uthi usafisa ubuyelana no-person wakhe because usamthanda kodwa ke uzokaqala asilandise asichazele ukuthi bahlangana kuphi kanjani, ubemphethe kanjani umuntu wakhe, baqhathwe yini baze befinyelele ekuthenini bayahlukana njengoba ela namuhla ezocela uthando. So asasimuza ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila nami. Umabalo ngihleli naye? Umagumede lona uLundiwe. Uqwabe. Yebo, umncane. All right. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngisemlazi kaQ. Ukhulele khona? Yes, ngikhulele khona. Yeah. Beyinjani impilo yakho usakhula? Impilo yami nje bekuyimpilo nje yengane yaselokishini nanoma yiphi ingane ikhulele elokishini. Yeah. Awungichazele ngempilo yaselokishini. Umakhelwane ula, yonke into yenzeka la, umgwaqo omncane, mekunemicimbi, itende lifaya emgwaqweni kuvinjwa imoto. Awungichazele kancane ngaleyo mpilo leyo. Ngabe ubu right ngayo noma wamkelile nje because phela vele beyingekho enye indlela ubungenza ngayo because uzalelwe la ukhulele la. Yeah, impilo esemlazi kona ayikho right, angifuni ngiqama amanga. Kuyikona phela ukuthi sesothini kumele samukele yabo. Kodwa ngokukhula kwethu siyabona ukuthi akuseyindawo lena njengoba nje ngithe kuthe ekhuleni kwethu ke sazama ukuthi sithole indawo ngonyameni ngabe sibona ukuthi umlazi akuseyindawo ukukhulisa izingane le yanabo. Yeah. So uma ngabe kuthiwa uGod uyakubusisa ngomuzi ungafisa ukuphinde uqhubeke uhlale lokishini noma uyofuna indawo nje esemaphandleni? Angisafuni ukuhlala lokishini. So right. Hayi sengi-right nje sengifuna ukuhamba nje impela kakhulu. Yebo. Okay. Cela ungilandise ke ngopartner wakho lo ufisa ukubuyelana naye ukuthi nihlangane kuphi? Sahlangana eMega City. Yeah. Kwawubhuti nje impela nje eswanayo naye. Okay. And be right unothando. Yeah, uyibona konke nje umuntu omthanda. Uyibona konke nje umuntu esifazana angakufuna kuyena yazi. Yeah. Okay. So nithe mase kuhlangana inkulumo yenu isiya ngasekuzikhommitheni wathi usingle noma uye wathi uzihlalele nje shuthi ube ilinde wena? Ngaleso sikhathi wayesingle Nkosi yami. Ngafika ke mina ke hayi kwamnandi futhi. Uyibona ukuthi ke mina benginenkinga zami yabo. Oh, yes. All right. So iziphi izinto ezinhle ozikhumbulayo enenzelene zona kubudlelwane benu? Besihlezi Nkosi yami sindawonye. Ubewazi umndeni wami. Okay. Ubazi nje ukuthi nje nginekhaya namfana nginakekele. Ubengahluleki thina. Okay. Yeah, bengahluleki. Bese nina abantwana? Sinayo umntwana oyi-1. Mngana? Semncane. Umfana ntombazana? Ntombazana. Oh, okay, nini ntombi. Sikanti nihlangane nini? Sesineminyaka nje impela sithandana. Ningani? Sineminyaka o4. Yes, saba nomntwana kulo 4 years wethu. So uperson wakho umuntu kanjani? Ngabe mhlawumbe unenhliziyo encane noma mhlawumbe unenhliziyo ende noma unenhliziyo enhle? Noma uyakhona ukubekezela noma uyilomuntu nje othi mina ngamane ngisale ngianda kodwa umuntu wami happy ngizomenzela? Uyakhona ukubekezela, unothando. Nkosi yami uyazi ukuthi kumele enze konke akumele akwenze njengendoda. Yeah, unothando yakhona ukubekezela ngoba ukwazile ukubekezela. Ngabe mhlawumbe ukhona owesifazane seke wamthola enaye mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi njengoba uke wachaza ukuthi wamfica single? Akekho. No. Kanti kahle niqhathwa yini le eyenza ukuthi nize nihlukane? Siqhathwa yimina nginabantu abadala kahle. Okay. Kuye lezo ikhathi lezo ukuthi ngingathanda ukwenza ucansi yabo ngingafuni ukuba naye kwagcina ebona ukuthi kumele ahlehle. Shuthi wangena amakhehla? Yes, kahle nginamakehla iwona la nhlumezayo. Mhlambe ngabe emsebenzini wakho ke wesiZulu waphiwa abantu abadala ikhona imali engenayo? Okwamanje akukho kutheni. Yeah. Okay. And yena ube understand noma nigejene ngesimo sokuthi understand kodwa phela naye umuntu. Yeah, because bazi ukuthi kona nginamakhehla kodwa yeah. So manje usuyamfuna back. Ngiyamfuna back. And akuphelile phela ukuthi wena unamakhehla. So umuphi umehluko ozokwenzeka manje njengoba uthi umfuna back uperson wakho? Yabona manje kumele sihlale phansi naye sikhulume. Ngingavuma ukuthi abe nomunye umuntu eceleni. Shade then kube khona umnakwethu ke ungcono mamncane. Kuze mekuthi kuvukile ngala uyazi ukuthi ukhona mamncane ngala yabo. Yes. So nje sengiyakwamukela lokho manje. Inkinga kwayisiqaleni bengingakuzwa kahle lokho.
ukuthi okay. ngaba khona omunye umuntu. Usu-right ngokwenele manje. Sengi-right manje and ngiyabona ukuthi ukuluza uyena angehlise nami. Yeah. So in terms of ichitho kanje angisho noma ngabe kuthiwa akaze kwenzeke kuwena, but I'm sure unalo ulwazi ukuthi abantu besifazane bagange ngalendlela ukuthi bangenza ama-means onke ukuthi usuke asale ayi-one kumuntu lo ensuweni imbanga noma ke ensuweni naye kubudlelwano. So ke wacabanga wafika kuphi ngezinto ekanjani njengoba uthi manje usu-right emoyeni ukuthi esengaba khona omunye? Yazi kwesinye isikhathi ngike ngisho ngithi uyena umuntu wesilisa owenza ukuthi kube khona indaba yeyichitho. Uma ezosinikeza uthando ezongabi nabuxoki, angicabanga ukuthi khona ungacabanga indaba yesichitho. Okay. Yes, ayihlala kahle ya. Yo, avela athola umuntu. Angifuni ukuhleka. Kuyikona phela ukuthi angithi mina nginabantu bami bazongitshela mise khona okurongi vele, yabo. Ngizokwazi. So akululanga. Bengifuna ukubuza lokho impela. Akululanga. Okay. So siye samfonela ke uperson wakho njengoba kade ucelile and simtholile futhi ukhona njengamanje. Kuyikona ukuthi azange size sisho ukuthi ubani lo amcelile. So akazi ukuthi uzele bala today. So ngabe usukulungela ukukhulumisana naye ubuso nobuso umcele futhi uthando? Yeah, ngikulungela. Alright ngalokho. Singambiza. Ngajabula. Okay, so mayisefikile la ngizofisa ukwazi ukuthi nahlukaniswa yini. If kuyenzeka usho ongangitshelanga kona angeke ngize ngikulwele. Ngicela ukwazi lokho uzozimela nje wena. Ngiyakuzwa. Okay, kulungile. Ngicela silandela yini? Alright, babukele lapha emakhaya sesiphinde sabuya futhi kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Nangoko umnumzana usefikile njengamanje, angazi noma sesiwami uyena yini noma mhlawumbe sishaya eceleni. Yes, uyena. Uyathokozela umbona? Ngijabula kakhulu. Sawubona baba, siyakwamukela kakhulu. Kanjani kodwa ekhaya? Siyaphila kakhulu. Siyajabula ukuthi usinikezele ithuba lakho, siyajabula ukuthi ukwazi ukusihlonipha. Wafika kulolu hlelo noma ke singatshelanga ukuthi ubani umuntu obekasibhalelile, but nangu njengamanje ngabe uyamazi? Yebo ngiyamazi. Uyajabula ukumbona? Uyithemba lami lidala. Kwakuyi. Yebo. What happened? uLondi lona inkosi yami sasiphethene kahle. uLondi wabuye wangijikela nje ngangabe ngisamazi noma uyinqindi noma uyisibhakela. Ngagcina ngasaboni kahle izinto ebezenza kumina ngoba kahle bebuyangicishe mangithi ngiyafuna ukudla kwami lokho angicishe. Ngagcina sengitshela ukuthi mhlambe khona omunye umuntu oncikayo eduze kwakhe kodwa ebengitshela ukuthi kunalezi zinto ezinye zokuthengwa zokuyijabulisa. Kodwa ngagcina senginethemba lokuthi khona omunye umuntu oncikile wangishayisa uvalo ke nami ngagcina ngibona ukuthi hayi angimukele ukuthi ngicwale inkalo ngithi ukuhlehla. Mhlambe ke nisaqala ukuba ndawonye naye. Ube nakho ukukuncisha noma mhlambe bekunormal nje bekuyilendlela lo uthanda ngakhona. Usisaqala bengancishwa kakhulu kodwa bekuba khona leso sikhashana sokuthi abuye athi hayi namhlanje ngishadele kodwa uma kwenzeke ikusukile imba hayi yena ngijabulise lokho kwakwenza ukuthi phela sibambane kakhulu kodwa ngilahlekela ama esehamba eseshintsha. Shuthe ekhambeni wesikhathi wabuya kwaya ngokuya umuntu onqabayo nje. Bese ngicisha impela ukudla kwami ngingasakutholi noma sengithi ngigoqa ngamadolo ethi ngeke ukubone lo. Ngabe mhlambe ubaba ubekwazi ukuthi akhiphe okusephaketheni anikeze umuntu wakhe njengomuntu athandana naye noma naye ubesekugodlile lokho okusekhukhwini lakhe? Indlela ebengimthanda ngayo nkosi yami bengalenzi iphutha bengimnakekela kakhulu ngoba inhliziyo yami ibingasukile kuyena kodwa isenzo sokungicisha sasengiphatha kabi. Bengeke ngithi ngimjezisa ngongamnakekeli. Mhlambe ke uke wahlala naye phansi wazama ukubheka ukuthi yini le esidala ukuthi manje ngincishwe? Ngiye ngazama avela abhoke ngolaka athi hayi kunabantu abamphazamisayo labantu abakhombayo ngingababoni athi hayi kunabantu abamphethe la kodwa ngingababoni kahle. Ngagcina ngitshela ukuthi hayi mina kusho ukuthi unesoka. Mhlambe wayethi abantu abanjani lapho? Uke wabeka nje ukuthi hayi kunabantu abadala ebabiza ngamakhehla. Ngibuze ke mina ukuthi abantu abanjani ababuye babe nolaka engabe ngiyajabula. Okay. Ngabe mhlambe nisaqala ukuthandana uke wakuchazela ukuthi
wengamelwa amakhehla noma into ayithola nje ngoba nakho seqala ukuncisha? Lento iyeke yathi ukuvela kancane kodwa mhlawumbe wayesasaba phela ukuthi angaphoxeki injabulo yakhe. Wakwasho ukuthi hhayi yena unabantu abadala, Okay. kuyenzeka zivuke iy'nto zakhe kodwa ngoba kwakusaqala phela kwakujatshula kusho ukuthi wayesangenzela ukuthi ngijabule nje akwase kushintsha-ke endleleni. Uke wangithi fahla wangichazela ukuthi ninomntwana wentombazane. Ngabe mhlambe umntwana nimthole khona esekuncisha noma kwakusa-right? Umntwana lona ukhona impela nje amahle kodwa angiboni kahle indaba ka-Amahle ngoba umntwana lona uthi nje uma emkhomba bese kukhona lokho kudideka ngoba beseqalile engicisha. Kwalo mntwana nje ngibona engathi hhayi akuyena owami, angithembi kahle. Hawu. Okay, njengoba ula ekhaya namhlanje, uke wabhala wacela ukuthi simhlanganise nawe ayikhulumele yena ubuso nobuso. So ngicela umnikeze isikhathi ke umuzwe ukuthi kahle kahle ubizelwe ini njengoba uzithola usula namhlanje. So bengicela ukuthi ukhulumisane naye. Baba Amahla, ngiyajabula ukuthi ufikile. Njengoba silana ngizocela ukuthi sibuyelane bandla. Ngiyazi ukuthi ngikuphoxile. Kodwa phela nami angizenzi lokho yakwazi. Kodwa ke ngiyakuthembisa ukuthi ngizokuvumela ukuthi simfaze sibili uncedo. Ukuze mina nawe sizoba right. Ngoba kona kahle kahle angiboni sikhulisa ingane sihlukene. Angiyiboni ngiphila ngaphandle kwakho. Uyazi nawe ithemba lami. Maka Amahle. Ngiyadideka noma ngathi ngiyajabula, angazi noma kumele ngijabule yini kodwa kuyangethusa ukuthi sonke lesikhathi bekwenze njani uthule nje. Kusho ukuthi njengoba sengizothatha omunye nje kusho ukuthi sengokwazi ukulapheka kodwa angazi noma uphekwa amaqhinga athile yini. Angiyitholi kahle lento. Ngisaphathe kahle kungiphethe kabi nokuthi u-Amahle lona angiqondi kahle ngaye. Kusazomela ungichazele ngo-Amahle. Njengoba ngangishilo ukuthi wakho and singenza ne-DNA anginankinga. Ngoba uwakho lokho ngiyakwazi. Hayi indaba ka-Amahle impela kumele siyisukumele sesingaya kubo odokotela laba bo-DNA sibone ukuthi bona basitholisane ngoba lo mntwana ngiyamthanda kodwa ukuthi angiboni kahle ngoba wawungicisha ukudla kwami ngingazi ukuthi yini. Kodwa mina ngokwami bengisola ukuthi usunesoka njengoba mhlawumbe usubuya nje mhlawumbe alisekho isoka lakho leli. Hayi, alikaze kanti libe khona isoka. Selokhu nje kwabo wena alikaze libe khona. Manje usho ukuthi nje uma ukuthi nje angibuye mzukwane ungiphi ukudla kwami ngiyokuthola kuse-right. Ngiyobe ku-right. Hayi maka Amahle kahle kahle mina angisathembi. Lo esesiyobe sesimthola-ke ukuthi abe owesibili ngoba nami ngifihlile nje bese kukhona la bese ngizama khona ngenxa yendlala. Uyamukela ukuthi impela ukuthi uyena ngoba beyona besacashile. Uma esefika uyamukela ukuthi kube uyena othatha indawo yakho yesibili njengoba usho. Uma engeyazi angihlukumeze ngiyamamukela. Njengoba sengishilo nje ukuthi singamthatha owesibili. Uma ezoyazi indawo yakhe anginenkinga mina naye. Awuthi ngicabange kahle maka Amahle lento ngoba ngeke ngivele ngivume nje ngoba angazi ukuthi uphekwani njengamanje. Kodwa nami ngisazoke ngithatha amakhanda engqondo ngibona ukuthi kuphumani. Uma kwenzeka ngiphuma nesisombululo mhlambe ngiyakwemukela lokho. Kodwa kusafuna ngicabangisise nami njengendoda ngingathatheli izinto phezulu ngoba ngazi nje ubuphatha amakhambi nje mhlambe ufuna iqhinga lokuthi ungisoconge kahle sengiseduze. Ngikusoconga ingane esizophila ithi baba yuphi. Angazi phela makhosi besicabene wema wakhe manje njengoba wena ukulezi zinto zakho angikwazi uphekwani ngoba besicabene yize mina bengenayo inzondo nawe kodwa ukuthula kwakho kuye kwangangithembisa. Kodwa ngoba uthando lwenu nomntanami benginalo ngizothatha ithuba lami ngicabange kahle lento kodwa isisombululo mhlambe sophuma. Angiwethembisi kodwa. Ngiyakuzwa. Ngiyacela bandla angikwamukeli maybe. Ngicela singama ucingweni, ngicela ukuthi uyebo noma ucha. Ngiyacela kakhulu mnumzane ukuze uma ezophuma la egculisekile ukuthi ukutholile noma akakutholanga.
Kona I do understand ukuthi uyasidinga isikhathi, ithuba lokuthi nje ucabange ukuthi usamuntu ngempela na. But kulokhu unomntwana wakho and uyachaza ukuthi usakuthanda. Cha, uma amahle angilwi naye. Vele umuntu ebengimthanda kodwa uyena ngokuncisha kwakhe owenza ukuthi ngigcine nami ngiyozingela inyamazane engaphandle. Manje njengoba nami ngigcine sengithola inyamazane ngikwazi ukuthi ngidle kulezi nyamazane okungamaqashana. Manje angazi noma kusazoba kuhle yini kuyena ukuthi nami ngisho ukuthi bese kukhona la ngizamazama khona ukuthi impilo ibe mnandi. Kanti la obusuzamazama khona baba, awushongo yini ukuthi kukhona omunye umuntu oningane naye? Cha, angizange sakuveza lokho ngoba nami ngangenzela ukuthi kube kuhle ngoba umoya wami ukhubeke kakhulu. Vele ngase ngithi ngiphumile kumaka amahle sesiyohlanganiswa ingane. Sure. Kodwa ke usamthanda kodwa amahle. Kusekhona okwemthonseyana ngoba bengiphatha kahle lo muntu kodwa inkinga ileli khanda lakhe nalabantu engingabathi mina ukuthi labantu abadala babeveliphi. Asebenzise lokhu othi kukhona ke. Simshiye right ngesimanga sokuthi uyacela ukuthi uphinde ube naye futhi empilweni yakhe. And uyacacisa ukuthi akalwi nalo obesekhona. Meyo umphatha kahle nje. So ngiyacela mnumzane kube ukuthi uyayicabangisisa kahle lento le aphinde alithole kahle futhi uthando. Kodwa umaka amahle wazi wangifaka enkingeni. Njengoba sefuna manje ke ukuthi ke mina lo masicashisane wami ebengocashisile usho ukuthi ke manje nawo sewuzoba permanent ube semthethweni kusho ukuthi zindleko lezi kusho ukuthi uzolamba ngoba phela kumele ngiyokhokha nalapha kumna kwabo. Ayikho. Sizohlanganisa uhamba ukhokha. Kodwa maka amahle wangifaka endlekweni ngoba nalo phela bengithi ngiyadlala usezogiya jabule kodwa angamthembi naye kahle. Manje uzihlalelane umuntu ongamthembi. Inkinga phela ngenziwa uwe nje. Wabhlunga emoyeni wami nami bengiyiduduza ngithi ake ngidle nje into ebengasayitholi. Buyele ekhaya yakhe uyomthola ngendlela yoba right. Hayi maka amahle ngeke ngidlale. Usho ukuthi somane sizame kona ukuthi sithembuze ngimqhubekele umuntu lo nami ngimzame ngimlobolobole kodwa kusho ukuthi kwamele ngikhiphe okuncane ngoba akufuni amahle alambe kodwa amahle kusamele ngilungise indaba yakhe. Ayikho. Cha maka amahle ngisazoke ngithathe into eyisithongwana nami ngithi ukuyolala ngibone labantu bakhe abangamakhehla ukuthi bayafika yini kimi ukuthi bangilekelele sikwazi ukulungisa lo daba. Uma ukuthi la kimi khona okulungayo nakwami ngoba nami phela nginazi inyanya nami eyikhona. Uma kuvuma cha ngiyawuthatha indlela yethu ibe yinhle kodwa kwamele nawe kube nezinto oyishintshayo nawe ungasaqinisi kakhulu imigomo nalamakhehla akho. Kodwa bengakuhle ungangichazela manje ukuthi sibheka ngakuphi. Ngiyafuna ukuthi siyilungise lento yethu. Inhliziyo isiyavuma kancane kodwa hayi kakhulu. Into engiphatha kabi ukuthi uma ngibulewe indlala komele kuphinde ngiphume ngiyoncenga lapha naye lo mnakwenu angimazi ngoba phela uzodlala isikwele ngigcine senisebenziselana imithi la mhlawumbe ngiyogcina sengikuyena nje ngokugcwele. Sihlanganise uzoba right. Cha mina ngibuka ukuthi wena Magumede kwamele ngcono ukuthi kulamakhamba akho owasebenzisayo kube wena owenza ukuthi loya athobe phela umnakwenu. Uma ukuthi sithi thina ngithatha isithembu unawo kodwa amakhamba ukuthi umthobise. Kodwa uyavuma ukusithatha isithembu. Ngeke phela ngingakazi isithembu uzosithatha mawusuthi uzomthobisa kumele afika zonke la ekhaya. Uma ungethembisa ke nami sengingazama ukuncenga inhliziyo nibabami nobabili kodwa ke indaba kaMahle ayikangikhululi kahle siyoyihlalela phansi ke ngelinye ilanga. Siyabonga kakhulu baba ukuthi usuvumile ekugcineni. Kodwa ke ushilo uma ukuthi akanankinga ngendaba amahle izokwenza i-DNA test. So mina ngijabulela ke nje ukuthi siphinde silithole uthando futhi siluwini. Ngiyabonga kakhulu. Cha ngiyabonga nje ukuthi ningihlanganise nalo ithemba lami leli noma nje umoya wami usuphukile. Bengithi uma ngimbona nje kuvele ukuthi anginyanye ngiphimisa amathi phansi bengeke ngambona nje nalapha eThekwini naseMega City kuvele ukuthi angiphimisa amathi phansi kanti yena usangithanda kasho udodeni.
Shothi kuyalunga mama. Ngiyajabula kakhulu yazi. Wabuka lapha emakhaya, ayi kuthi angigiye manje angikhodi khona abantu abadala phambi kwami. Angeke ngize ngikhona. Kodwa ke ngiyajabula ukuthi siwinile namuhla uthando silutholile back. Sizobabhukhela ke ipicnic bahambe bayolungisa indaba zabo bobabili mina sengingekho. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngiyethanda kakhulu. Bye.